sedakezi la because uma Khumalo nawe ni problem empilweni yakhe. Manje mase ngimbona la ukhulume noMacele. So sengithi angiyifuni inkinga because manike na Paula nina nizobe niqhubeka kulezo inkinga ebezizomenza angafiki la kanti even next time usine ngiyamfuna. Vele kubaba nje into mekenzeka uhlala kuyona ngaphela iminyaka u5 eloku ekhuluma angayeki so useyayivusa ke indaba ke manje. Abona baba lento yenzayo. Iyazini inkinga ufaka omabe ngafuna. Exactly. Manje wena kunokuthi ubhula umlimi uzela uparafini ngayo. Umlilo ukuphi guys? Yena usaqhubeka ne-agenda ukuthi usimile wakhuluma ngento ayikhuluma. Mina Mthombeni ngingathola amacala. Yes. Yeah. Ngithola ngiqhubiswa ngenxa. Jesu Christ. Khumbula ukuthi abantu bakaDumbe nangaba nenkinga. Okay. Jesu. Wena ozala. Nina kuthiwa mina nginolwazi ngale nto. Cela ungitshele. We made a joke sathi we nizondlalela umpumelelo uzidlalela ngani uyazi kahle into ebeyenzeka la. That was me, that was uMangwabi. Uthethe uyakhuluma umpumelelo uma wakhe wamngena. I would say uyena wami attack, not us. Ngifuna lo muntu owaqulisayo manje Uma bebekhona. abakasho lutho. Zonke lezi zinto zenzeka. Uwo ufana uthi cha ayenzi kulento. Noma lento iyenze. Abakasho lutho. Ngifuna abashutho kuyima ngikhuluma. Angikhumbuli isiqulisa umpumelelo lapha ya like it was a topic nje eyayikhulunywa etafuleni esiveza ukuthi we feel like ukuthi besenziwe ilima by uMacele benomusa. Angithi wangitshela mina ukuthi bangiqulisa. Ngakhuluma nawe. So bakhona manje mabefuna ukuqulisa wena ngikhona mina. Abakwenze manje ngikhona. Ubaba afuna ukuchaza one lonto le iyangifrustrate. Yenza nanokuthi igama lami kungabe khona inkonzo yenhlambuluko la between mina naboma. Njengoba behleli nje la. Nangifuni umuntu esiwama sisizokhuluma indaba. Sikhulume lapha esayidini sikhuluma ngomunye umuntu ekhuluma. Yabona? Bese sikhuluma into uyisho uqona. Nangu umuntu usho ukuthi nangu sinene. Nakho. Indlela akhuluma ngayo nobaba ngibuye nga-understand ukuthi kushuthi kahle umuntu omdala la sekuyena umpumelela akakwazi ukuthi akhulume kahle nobaba. Sengiyincinge kakhulu lempendulo. Ngenza ukuthi yena ahlambulula igama lami phela. Ufake icala yena ukuthi waqulisa. Yazenza njengamanje ubalekela lenkulumo. Mina angibalekeli ngithi ufake icala yena. Ukuze bezokwazi lapha. Angazi umamenele phenduka lapha. Acabanga ukuthi no umpumelelo weyazi lento. Njengoba sikwi-family trip nje asiselanga lokho kusho ukuthi sizojika i-family trip sesitha science sesenza lokuxabana lokhu yena akuvezayo. Umpumelelo wayingazi lutho kulolo daba imini umnikazi wodaba so right. Yeah, it's a simple thing. Most people who show lento lena kodwa